Kunjani bafo? Ngidecide ukuphendula ngale video call mfethu, even though igama lakho ngaliboni lapha, kodwa ngithema ngithi ngichecka le statement ngakukhumbula. Ngicela ukupologize abafo. Ngicela ukupologize mfethu ngento eyenzeka kwangasi inhloso yami mfethu, kodwa kwakuyi enganginayo ngale situation engangibhekene nayo ngaleso sikhathi mfethu. Ngicela nje ukupologize lapho. Ngase ngidecide ukuthi ngikwenzele le video ke ngoba sengifuna nabantu abaningi abahlale bengibuza ukuthi kahle kahle ngangifike kanjani lapha. Isikhathi lesidluleke bebethi uma bengibuza umuntu ongibuze lokho i-comment yakhe ngidelete, kodwa njengamanje inhliziyo yami seyaxola. Bafo, into engiyifundile empilweni, whatever yenzakala for the reason. Kunama challenge kumele sidlule kuwo ukuze sisoba ngofakazi, ukuze masitshela abantu sibatshela abantu ngento esiyaziyo. Bafo bengiplome Alexandra ePhaswane. One day kwangena i-call ebingibiza we-interview lapha ne-mall, e-Alexandra Mall lapha engangifake khona i-CV yami. Nangempela bafo ngavuka ekuseni ngaya khona kwi-interview. Okay, interview yami yaqala ngo-12 yaphela ngo-1. Okay, it's fine. Yava yagrand enhleke. After lapho mangiphuma ngase ngilambile. Ngasebenzisa imali ukugibela ngathi le incane seke ngizohike ngoba ngengisakhona ukuwalka. Ngiyawokeka ke bafo, kodwa ngoba ngathi kwasekulethi ngilambile, ngathi ngengisakhona ukuwalka. Okay, ngathenga lokho okuncane ngakuthenga, then ngahamba ngayemgwaqeni ngafike ngahike. Already yaqhamuka imoto encane inama-jets ayi-2. Angibuza ama-jets athi Brian uyavanga, bathi bafethu ngiyala ePhaswane, bathi ayizwakala ngene ekareni. Ngathi okay, it's fine. Ngangena ekareni ngabagayinyo kuyaba babeyifunile. Sithe savaya kanjalo Brian, kwaqhamuka amaveni amaphoyisa asimisa ayo4 if I'm not mistaken. Bathi asiphumene emotweni, bathi asiphamise izandla silale phansi. Mfethu mina ngazama uexplain ukuthi bafethu mina ngazi ngihikile. Kwathiwa hey, whatever uzikhuluma iyothathwa njengofakazi phambili. Kwathiwa phansi. Nangempela mfethu ke salala sonke soba yi3. Okay, basesha bangisesha bangathola next game. Basesha lama-agents ayi2 bathola ibhamu ezi2 ebengekho emthethweni engenama license. Mabe-check imoto leyana esigibele, imoto le itshontshiwe. Abafunanga ukwazi nami, abafunanga ukumukela istory sami ukuthi mina ngazi nix. Okay, basithatha ke basifaka evenini, iphoyisa eli1 la driver imoto le besihamba ngayo. Masifika phambili mfethu nawe the way wabo